Enkosini Camagwini ngiyanibingelela uMakhosi Mkhize. Ke khona usisi ongicelile ukuthi ucela ukuthi ngike ngikhulume ngenzuzo. Bazalwane, into engingathi inzuzo mesikhuluma ngenzuzo ngingasho ukuthi sikhuluma ngesiphiwo esifanayo nomlozi nabalozi abamanzi abentaba inzuzo. Umuntu wenzunza ukanjani-ke yena? Umuntu wenzunza uyathandeka kakhulu. Uyathandeka lento eyisimangaliso. Ngisho iy'ngane ey'ncane enginayo ngeminyaka ziyamshela, ziyahalela ukuba seduze kwakho. Abantu abadala abagugile bayathanda ukumhlela. Ngisho kungathiwa owesilisa owesifazane uyakuhaleleka. Umuntu wenzunza bembona abantu bacabanga ukuthi unemali eningi. Bembona abantu umuntu wenzunza bahalela ukumthwebula. Wonke umuntu uhalele ngazuthi uyambona ukuthi muhle lo muntu, uyathandeka, unesiphiwo esihle. Kodwa abantu hlezi benomona nesiphiwo sakhe, kube ngazuthi umuntu angayithwebula. Yindaba kwenzeka kanjalo? Yingoba usuke enemfihlakalo yangaphansi kwamanzi. Umuntu wayo futhi shosho mehamba eyokwenza izinto zakhe iyavela. Nalokho kuthiwa uthingo lenkosazane uyayibona ingonyama yaphansi kwamanzi isakhipha lelo thingo lelo lenkosazane. Umuntu onenzunza, abantu abaningi uthi engenamali becabanga ukuthi u-rich, becabanga ukuthi unemali eningi. Bonke abantu bayathanda ukuyisondeza eduze kwakhe. Ngingasho ngithi uwumuntu engingathi unomzimba, engingazi ukuthi imagnethi noma engingathi uwumayibuthi. Wonke umuntu ombonayo ufisa ukuthi engathi angasondela eduze kwakhe. Yingoba nalezi ngonyama zangaphansi kwamanzi khona amanzuza lawo, amathingo onkosazane, kuyinhlanhla. Umuntu usuke enalelo gazi lalezi iy'lwane. Ngoba mawukhumbula wonke umuntu ngisho ongenaso leso siphiwo, ngisho umuntu ongakwazi ukungena ey'ndaweni ey'julile. Kodwa mexoxa khuluma nabanye abantu kubathi mina nginento engaka ngisho ingekho kuyena. So nawe-ke mawunaleso siphiwo uzibona kanjalo, uthando ngisho izinhlanya ukuthi mina kwenzakalani ngami. Angeke ngiyidlule nje iy'moto eziwu-10 singangimisanga. Uma uwumuntu wenzunza ngisho ungadlula abantu abawu-15 nabengakushiyelanga abawu-10. Laba abanye bazokubingelela bakunqome, uhlezi unalento nje ethandekayo. Abanye bakucela amawashini uthole ukuthi ephaketheni awunalo ngisho isenti, kodwa abantu bazokufuna leyo yinto. Into enhle-ke ngaso leso siphiwo leso ekuthiwa inzunza, ma unenzunza awuthwebuleki. Mewukuthi abantu bayafika esigodlweni sakho bazokunyakazisa, bagcina ngokukunyakazisa kuphela. Esikhundleni sokuthi lisuke idlozi lakho lihambe liya kubona, liyabaleka lihambe liyiyele emfuleni, lihambe liyiyele olwandle. Lapho la elisuke lisuka khona kunezigodlo-ke zakhona nakhona ehlukahlukene, kuya ngawe ukuthi wena unamandla amangakanani. Makuwukuthi inkulu kakhulu noma ziningi kakhulu, ngoba phela sikhula emindenini engafani. Mawukuthi wena kini bonke abantu bakhona sebelala babe nomsebenzi wothongo wokulapha, usuke uney'godlo ey'ningi phansi kwamanzi ngokuhlukahlukana kwawo amanzi. Siyasuka-ke sihambe siphindele lapho. Wena mnikazi wazo futhi uyothi mawufika unkqonkqozo sizophinde futhi sibuyele kuwena automatically. Engcono menikhona egcekeni ngathi mebefuna ukubamba wena, singayisukela nje siyihlalele komunye umuntu wakhona onganakekile, noma siyisukele siyihlalele mhlampe esilwaneni menifuyile.
futhi senza noma yini esiyithandayo bese sibona ukuthi hhayi okay la bantu ngathi beza neplani enzima kakhulu ngoba phela bawongqondongqondo abantu ababhanga ngabantu sizosuka straight sihambe siye ekujuleni kwamanzi inzuza uyathandeka kakhulu umzimba wakho uyimagnethi isigama igazi lakho liyimagnethi kodwa-ke uyaba nezitha kakhulu ngingasho ngithi ku-99% abantu osuke uzwana nabo u-99% ukuthanda hhayi ngoba usuke ukuthanda kodwa usuke ukuthanda ngoba ufuna ukuzothatha lento onayo noma ukuthandela ukuthi uzoqiya noma ukwazi ukuba booster ngingasho ngithi mhlawumbe u-10% osuke ukuthanda ngokweqiniso noma umuntu onakho-ke naye uyakuthanda ngokweqiniso futhi uyakujabulela ngoba usuke ebona ukuthi ngamthola namuza kwethu kodwa nje izitho ikubo kwazo kodwa futhi ziyazishayekela umuntu wenzuza idlozi lakhe liyanquma liyabulala ngisho kungathiwa awuzange uzibulalele wena ngezandla ngalesi khathi umuntu ekwenza into embi bayazicela abantu abathinta umuntu wenzuza liyaziphoqozela ngingasho ngithi liyanquma ngisho kungathiwa akufikanga kuyena umnikazi waso isifuyo ukuthi usibanibani nifuna ukungenza into ethize nethize kungavuka nje kuseni kuwubuginqigingqi ngoba kwakuyidlozi lesisuke linola ngale ndlela le ezisimanga wamthinta umuntu wakhona uzoyibonela futhi umuntu walo inzuza amehlo akhe awafani nawabanye abantu futhi akabhekabhekakeke emehlweni bekusuke usuyakugqolozela kahle nawe uzombona ukuthi lo muntu abanye bathi uyasabeka omunye bamshalazele omunye uba namehlo nje ayahluka amehlo akhe kunabanye abantu ayahluka kunawabanye abantu kungenzeka uwathole ebrown ekhanya amanye kube ngazuthi awengonyama amanye ayashintshashintsha nje amanye afane nawenyonga amanye uwabone ngazuthi afane newenja kodwa nawo futhi ayashintsha ngesinye isikhathi abanormal kwesinye isikhathi enza into ey'ningi futhi okunye engingakukhuluma ngenzuza ngomuntu wenzuza umuntu wenzuza unyaka nonyaka uyabuza unyaka nonyaka uyabuza emzimbeni imento zathi omunye ungazi ukuthi udliwa ubusika uzomqonsuka isikhumba sithole sibuphephesana angithi uyakhumbula ukuthi masikhuluma ngenzuza sikhuluma ngento umnomzane wamanzi kunesikhathi ukuthi babuze usuke ene-connection igazi lakhe nomzimba wakhe kusuke kune-connection nalezi iy'lwane lezalapha phansi ezasendezake uNkulunkulu usuke emnikeze imfihlakalo eyisimangaliso usuke ekwazi futhi ukuthi ayinhlomhlobo